ukuhlonipha ngoba uvala umlomo ukhulume lokufanele ukukhulume awukhuluma ngakufanele angakulula ukuhlonipha ntwana bakaNkulunkulu kodwa khona abantwana abakhetha into enzima ukudelela bakhetha ukungahloniphi khona abantu abakhetha into ebona into yomuntu bafuna ukuyintshontsha kunzima kanje ukuntshontsha uma ufuna ukuntshontsha ukalaze cabanga nje mangifuna ukuntshontsha iplango funa ngale mphele wona abantu efundela ukushaya imphelele ishaya blind spot wakantenzima kangazo ukufukuzisa yindaba ungadluleli iplango ngoba nje walimisela nesizathu ulintshontshelani ukantenzima kangaka kodwa ukhona abangantshontshe yindaba kanti mapho lamathamba kuwe wena liphi leligazi likuwe lithi ntshontsha muphi lomoso ungene kuwe ake socheka amathambo esinanga ukuthi awali ukhona ingane lazamantombazane esikahle ukuthi yeyi amfune umfana uzongithinta mina kunengane ezinjalo ongeke uzuyithinte ingamani ingajikela kuyo ikhulume nangamazinyo mawuyizela ngobuso ngoba ithi khona into eyigadile engafune kudlale ngayo yini wena phela kubelulwane uthathani bafana into kubelula kuwe kunzima phela kulula ukunqaba kunokuvuma kulula kabi ukuthi no ngomanje mawuthi yes yeye into ezolandela lapho into kubelula kuwe nje ukhona amantombazana asekhulaza abantu no-20 abantu no-25 abantu no-30 ngeke nje ngiyakhipha ngeqindi awaqala amantombazana ayekuthela induku abafana namhlanje mangabuyele emuva ngaphela induku ngendlela abahlomeka ngakho Bukutho namantombazane ezibeni befundisekile abafana efundisekile amantombazane mawuthi adlala udlala kabi nje wafundisa baleti kuphela ngeduku intombazane namhlanje yinto kubelula kunezinsizwa lapha ezohlonipha amakhosazana ithi mayibuya ithi angifuni ukwenza isono yinto bakubensizwa kubelula hamba ugqeza ibisi yabantu hamba kubelula nje uzibene ngene zu-11 kumantombazana awu-11 hamba cheka amathambo wakhiwe ngani kanti wena yinto bakubelula uzibene ngene zu-8 khona umuntu asaba ukuba neyodwa ethi ngifuna ushuma nengane yodwa engakaganwa yinto wena ukhulule nje ungakaganwa ngumbuzo wakha ubhekephi usebenzelaphi wenza into enzima kangaka ikhona elula ngabe uyayenza nodadewethu laba sebeqhuzukile bathola abantwana bese vele umuntu eyinikela akusho uma usuthola umntwana suyintombi entethelelo sofuna kube njena iground okudlala bonke abantu besilisa washibilika phela kulo mhlaba wangisho linganile bakulutha kudala njalo kulutha legama lokulutha ngiyalazi mina kudala manje lona wangilutha lidala igama lokulutha uma bekuluthile kodwa funeka uthathe isifungo sokuthi hayi besangiphinda bangitholele namhlanjena kusasa ngeke ngithole isifundo ngizoyiqoqa ngibuyele ebuhlane enganginabo angayiphule emithetho isho njalo ingoma kaShembe wetona baNkulunkulu buyela ebuhlane owunabo ubuyela uba yintombi usunengane uyiqoqa ulinde uNkulunkulu omuhle unyazi luzokukhumbula hhayi sekufanele uyineke wonke umuntu ungafika kuwe uyothi uzokushada ayikho into engicoswe njengomuntu manje abisho imali uyinkosana lapha kwasibiya ngizomshada angitholisa ingane manje ngizofundisa
siyacela futhi icelile futhi inhliziyo hayi umuntu meza kushada kuqala ngeingane hawu bese benengane eziwu-4 wonke umuntu ofuna ukushada nomnika ingane ngathi ngifika ngifuna ukushada ngempela ngithi zini manje ekusele uthi unaziwu-5 no buyele ebuhleni yona nako ngabuyiselwa ngane na awuke ebuhle lenengani nawo bafana endenihlale ngabo basasesikoleni esho thina abantwana bakaNkulunkulu wena neingane zalamba Nazaretha nawulimaza umzabalazo kaShembe manihlubuka sisemzabalazweni sisempini sinomoya omubi sivikela ubungcwele lo mzabalazo uvikela ubungcwele obehla noShembe Ntabaze manje manihlubuka ngizodlala abantu abazofika bengazi lutho siyaqaba abantu manihlubuka ngoba nina mina ngigotshwe awungasho yo nina mina ngigotshwe nina ngincelile lento ukuze phela abantu abayofika befike beyithola kini hayi thina ngeke kodlala kade akale siyendawo thina ngale ndaka mina lokungazalwa indaba kube lula kuwe ukwaphuza utshwala abazoba kubekazi bakuphuze abosheka amathambo ukwakhiwe ngayo